UBobo umfana wePiki usephinde waxolisa kubalandeli bakaKhuzani uMfoka Ndlamleze emculweni kaMaskandi uma sikhuluma ngoBobo sikhuluma ngomuntu okwaba namagama aziswana wawabhekisa kubona ama-Blue Lion noma ama-Blue Nation lapha uphinde wabhala ekhasini lakhe waveza ukuxolisa. Lensizwe esikhuluma ngayo uBobo yaxolisa nangaphambilini lapha yaveza ngokusobala ukuthi cha bafowethu izobuya ibuye izochaza kabanzi kodwa iyaxolisa kukho konke eyagcina ikhiphe ngomlomo wayo. Ubhale kanjena nasekhasini lakhe utheni ivuke kahle kodwa bafowethu nodadewethu wasethi kusasa ngiyakhipha waseveza ngokusobala cha uyaxolisa kubalandeli bakaKhuzani wababiza ngemkhovu nangembukano wathi bafowethu mayibencane bafowethu nosisi wasethi kwangenhloso ngicela nje siphile. Usho uBobo umfana wePiki asaqhuba yona indawo yakhe noma indlela yokuxolisa. Asazi bafowethu uma kunje nakho eveza nanokuthi uyakhipha umsebenzi wakhe lapha okuyinto naleyo sithi inhle kakhulu njengoba esazi masikhuluma ngoBobo umfana wePiki sikhuluma ngensizwa umculo kaMaskandi lensizwa eyaziwa kakhulu endimeni esikade yafika la emculweni kaMaskandi njengoba phinda futhi abuya ezoxolisa futhi nakubalandeli lento bafowethu isho lukhulu uma uzoyibukisisa kahle uthi umculo kaMaskandi uphinde uzehlise kubalandeli ucele uxolo. Leyo nto bafowethu ngikholwa ukuthi namunye isifundo izomupha sona kungaseyena uBobo kuphela ngenxa yokuthi esikhathini samanje siyakhumbula bafowethu abantu abaningi sebeyahluleka ukuzehlisa uma bonile kodwa lensizwa ishaye phansi ngedolo likamoya yathi nje saluthi bafowethu mayibencane masiphile. Kusho uBobo umfana wePiki exolisa kubalandeli bakaKhuzani Mpungose bafowethu yilezo.